Lesiphiwo sakho wena usithatha kancane kanti sivela ngaphansi wasiphiwa siphiwa yambingelela lonke ngeye. Sanibonani balandeli emakhaya, uMakhosi uMdlalo osele nikhuluma naye bakithi. Kanti ngokusebenza-ke ngilaphaya ePietermaritzburg eMaqonqo. Ayisazani bakithi, uyabona nje kwamina ngishawa namahloni bakithi, indlela nje esengihambe ngayo kuleli khaya. Uyabona futhi nani mangase kuthiwe namhlanje nithatha imvubu-ke niyangishaya ukuthi kodwa ngampela kuphuma angeke ngize ngimsole ngoba sengihambe isikhathi eside kakhulu bakithi. Kodwa-ke ngiphakamise nje ukuxolisa kuleyo ndawo. Ziningi bakithi izinto nami ezike zathi kungithinta lapha nalapho, umuntu benebhizi eningi bakithi, nje ngixolise kuleyo ndawo. Ngingakhohlwayo kodwa bakithi ukuthi nene wonke umuntu kuleli khaya bakithi wamukelekile nje. Asikhethi muntu, asikhethi ibala la muntu, ngithi nje sondelani ningene phakathi kuleli khaya, nihlale phansi ninethezeke, sizokhuluma noma sizofundisana kabanzi. Okay, ningakhohlwa-ke bakithi kodwa ukuthi ni-subscribe niphinde futhi ni-like nithene on ama-notifications ukuze njalo uma ngabe kukhona ividiyo esithe sayiqopha izokwazi ukuthi ebesikwazi ukuthi isheshe ifinyelele nawe kuwena. Okay, namhlanje-ke bakithi ngike ngathi ake sizokhulumani ngokuvikela inhlanhla yakho, ukuthi noma ngabe sizokhuluma ngokuvikela inhlanhla yakho bakithi kunezinto esingazinaki kanti kwesinye isikhathi zibalekile ukuthi uma ungumuntu ukuthi uziqaphelisise noma uzinakisise, ngoba kwesinye isikhathi ukulahleka kwazo kuwena ikona okugcina sekudala izinkinga kuwena. Uthola ukuthi empilweni kwesinye isikhathi usuphanda ndawonye, uthola ukuthi kwesinye isikhathi empilweni usazame kodwa into zakho azilungi, kanti ngelinye ilanga wawuthi uyalungisa. Ekulungiseni kwakho kwase kuba khona izinto ezilahlekayo kuwena, kwase ukulahleka ngempela kwezinto zakho. Ngisho ukuthini-ke uma ngabe indaba ngiyibeka kanjalo bakithi, ngizoqala la ngenze nje umzekeliso ukuthi uma ngabe sikhuluma ukuthi sikhuluma ngokuvikela inhlanhla yakho, ngoba ngifuna ukuthi kwesinye isikhathi abantu kube khona izinto zabo abazozivikela ukuze abanye abantu bengakwazi ukufinyelela kuzona ukuze bathathe inhlanhla yabo. Ngithemba ukuthi kuyazwakala uma ngabe ngiyibeka ngaleyo ndlela. Okay, lana-ke bakithi ukuthola ukuthi kwesinye isikhathi khona umuntu okuthola ukuthi uzokwenza umsebenzi ekhaya. Ngizokwenza umzekeliso nje ngithi mhlawumbe uzophothula amagobongo, kade edla amagobongo umntwana, uyaphothula manje amagobongo. Ekuphothuleni amagobongo akhe bese uthola ukuthi kuvisane kuduka inyongo. Makuduka inyongo bakithi uthola ukuthi ekudukeni kwabo kugcine ukuthi nje inyongo idukile, waqhubeka umsebenzi into kwadliwa kwamnandi, kwangaba yinto enithathela phezulu noma eninangayo. Namhlanje ngizoniqwashisa nokwazisa ukuthi cha, into efana naleyo into ekufunakala uyibhekisise kakhulu. Awukwazi ukuthi uthi kade unomcimbi othize wena ekhaya wakho obhekele nawe uzokhuluma nedlozi ukuthi inhlanhla zakho zikwazi ukuthi zikusebenzele wena, bese kulahleka inyongo wena, bese kuphela kanjalo nje ungathatheli izinyathelo nto ube into nje ongezoyinaka. Kwesinye isikhathi kuvesana kulahleka umhlwehlwe. Angithi yabona mhlawumbe kwesinye isikhathi akusona igobongo, mhlawumbe uzophothula, mhlawumbe uzombula nje ingubo kuphela, kulahleke yona le ngubo le. Mhlawumbe kwesinye isikhathi kuthiwe cha, ingubo kungena inja yayidla inja, kanti akuseyona inja leyo engene yadla athatha umhlwehlwe, kanti sekuyinto ethunywe. Bekwaziwa ukuthi wena ngalolu suku lwanamhlanje kunento efana nalena ozoyenza. Engisho ukuthi kunezinto bakithi kufanele siziqaphele, sizibhekisise ezenzakalayo uma ngabe sizokhuluma nabantu abadala. Uthola ukuthi khona umcimbi esizowenza ezigcina sezilahleka egcekeni, kodwa uthola ukuthi abanye abantu bavele baqhubeke nje engazi ukuthi akonakele lutho. Mase ziqala sezibheda izinto zomuntu, umuntu axoleke ukuthi kwenzakaleni, kanti ile yanyongo yalahleka, kanti ile wamhlwehlwe owalahleka. Ngoba abanye abantu bayakwazi ukuthi bathwebule inhlanhla yakho ngezinto abazozithatha kuwena. Kufana nomswane bakithi, umswane ubalekile, ingakho ngesithi ekhaya mangabe kunomsebenzi
qaphela nigadani umswane thatha umswane niwugqibe mangabe niyawugqiba kuye kuzoya ngasekhaya ukuthi nina nikholelwa ekutheni niwenze njani kodwa umswane akungabi wona wonke umuntu ozokwazi ukuthi afinyelele kuwona kuphinde kuzoba incekwa lesibuye sigaqe lapha emsamo ayikho into ebaluleke njenganelezo ezinye zezinto lezo okuthole seziduka ekhaya maziduka nje bese kudaleka izinkinga bese kuba khona abantu impilo yabezoma engezokwazi ukushona phambili ngoba kunezinto ezalahleka ngosuku okade kushiswa ngale impepho kuthethwa ngalidlozi noma emva kokuba kade kuthethwa idlozi kwase kuba nezinto ezilahlekanayo ngokulahleka kwalezi zinto bese kuba khona abazolahlekelwa izinto zabo ngoba uthola ukuthi zithathiwe lezi zinto zahamba zayothwetshula bakithi ezinye zezinto engicela ukuthi sizigade lezo sigade ngisho igazi makade kuhlatshiwe ekhaya igazi alimusa ukuhlala endishini nje noma kanjani ukuthi wonke umuntu oqhamukayo uzokwazi ukuthi akhe lapha afake isitsheni sakhe umuntu ninganakile yini izinto enizibeka budedengu kunezinto ethina sizibeka noma kanjani ekungamele ukuthi sihlale noma kanjani igazi makade lihlatshwa ekhaya musana ukubeka noma kanjani igazi lembuzi noma ngabe lasiphi isilwane ukuthi lihlale noma kanjani bakithi ibani nendlela yokwenza kuphinde kuzoba ngisho nombese umbese osuke kuwona obulala isilwane uyingozi ngoba kwawona umbese lo ngawuqeda umndeni ekhaya mangabe ufinyelele ezandleni ezingalungile ngicela bakithi ukuthi izinto ezifana nalezo nje ke siqaphele kakhulu bakithi ngizocela ukuthi bese ngidlula lapho bese kuzoba kwesinye isikhathi bakithi ngisahamba ekutheni kuvikeleni inhlanhla yakho kwesinye isikhathi bakithi ziningi izinto ezenzekalayo thina singazinaki noma esizenzayo sibe nobudedengu sigcine sesizidalela inkinga insila zethu sigcine sezifinyelela ezandleni ezingalungile uma ngabe ngikhuluma kanjalo na ngifuna ukufaka ngisho izinwele bakithi khona umuntu okama inwele zakhe akhiphe ekamini azilahle noma kanjani ayikho into eyingozi njengenwele ngoba izingozi zinamandla amandla akho into yakho ehlala la ekhanda lakho umuntu yakwazi ukuthatha inwele zakho ahamba ayozithwebula athwebula inhlanhla yakho bese ziyakubhedela wena izinto wena ukama inwele zakho uzilahle noma kanjani uthole ukuthi kwesinye isikhathi nje ngenze umzekeliso kwesinye isikhathi uzokuhambe uthi uyesaluni angisho ukuthi akungayiwe emasaluni kodwa ngifuna ukwenza umzekeliso ngezinto kodwa engaziyo ukuthi ziyenzeka siyahamba sendaweni lapho kugundwa khona inwele uthole ukuthi uzokuma ufika wena ugunda inwele ngeke ukuthi njalo uma ugunda inwele ngesinye isikhathi usuzofuna inwele zakho angithi yabona uzogunda inwele wena ngokunganaki ebese uyishiya kanjalo inwele bese uyahamba lapha kunezandawo kunezinyanga esezazi ukuthi nene ziqhumana nabantu okuyibona abagunda abantu lapha athi awunsizwe ethize noma umntaka sibanibani ongiphathela inwele zabantu lapho la usebenza khona nangempela uyaziphatha izinwele zabantu lezo nwele bese umuntu yakwazi ukuzisebenza inwele zakho akuthwebula izinto zakho khona engakwazi ubungozi esibenzayo thina singazi uthatha uhambile wogunda wena washiya inwele zakho lapha zasefinyelele ezandleni ezingalungile umuntu athatha inwele zakhe akwazi ukuyisebenza angithi siyakwazi ukuba angithi sizinyanga siyakwazi ukuthi umuntu asebenze inwele zomlungu uzohlulwa yini umuntu ukusebenza ezakhe inwele ngoba umuntu yakwazi ukuthi afune inwele zomlungu kwesinye isikhathi senza umuthi kodwa uthola ukuthi makwenza umuthi kwesinye isikhathi kuzoba umuthi wenhlanhla wokuthi sokuthaka namakhamba athize uma uthaka namakhamba athize uthi mawuvela kwabanye abelungu bese beyakuthanda angithi yabona manje uma sikwazi ukuthi umuntu asebenzise inwele zomlungu uzohlulwa yini ukuzisebenzisa inwele zakho uzohlulwa yini ukuthi athwebule inwele zakho athathe inhlanhla yakho so ezinye izinto bakithi engifisa ukuthi lezo siziqaphelisise sizinakisise kuphinde kuzoba ngisho insila yakho ngisho izinto ezigqokwayo nazo izinto esizigqokayo bakithi khona umuntu okaneka izinto ecingweni abone ukuthi awazi ukuthi ecingweni isikibha sami esukuthi angisazi ukuthi isiphi singilahlekelile kube sekuphelile nje nakanankinga useqhubeka nempilo kodwa unesikibha sakhe samlahlekela ngokuhamba kwesikhathi bese bhedelwa izinto uthathwa insila yakhe yahanjwa yayosetshenzwa kungenze ukuthi kusetshenzeni kwayo ifike yagqitshwa mhlambe kwafakwa nezichitho abe nezinkinga noma isetshenzwe ngendlela ukuthi ukuthwetshula izinto zakhe ngoba phela leya nensila yakhe
Kunabantu abalahlekelwe izinto zokugqoka umuntu angabi nankinga. Umuntu alahlekelwe ama-underwear zakhe angabi nankinga ukuthi kunokuthi ukwamuka ngaphansi engakwazi ukuphi. Nje kube ngazi ukuthi abonakelela ukuthi impilo iqhubeke. Bese zimshaya izinto ngelinye ilanga bese kube ngazi ukuthi yini yani. Kanti ngelinye ilanga walahlekelwa into yena wanganaka. Kanti yathathwa leyanto yayosetshenzwa. Kunezinto ekufunakala kwesinye isikhathi nathi sizinakisise sizame ngazo zonke indlela ukuthi nathi siyaziqaphela sizame ngazo zonke indlela ukuthi kwesinye isikhathi sizame ukuzivikela thina singabi budedengu. Nakisisa okungenani kungathiwa wena hayi wena nje uhlala uvula amehlo wena umuntu ongathembi umuntu kanti ani ngoba ungathembi umuntu nawe uzama ukuvikela izinto zakho uzama ukuzivikela wena kuba kunezinto ezisilahlekelayo singanaki thina kanti yeshise kushile ke ngaleso sikhathi. Izinto zokugqoka bakithi ziyinkinga kakhulu. Umuntu akwazi ukuthatha insila zakho ahambe akwazi ukuthi ayothwebula izinto zakho. Kuphinde ke bakithi mangabe sedlula lapho uthola ukuthi senge okay ngiyadlula elokhuzeni ezintweni zokugqoka ukudla ekhaya. Uyazi ukuthi umuntu uyakwazi ukufika azocela impuphu ekhaya kanti lo mpuphu uyakazi ukuthi uyisebenza. Ukuthi kuhlungu kwesinye isikhathi ngoba kwesinye isikhathi uzongasiza umuntu kanti usizo udinga ngempela akungeve ngoba ehlosa ukuthi mengabe efika kwelezocela impuphu uyoganga ngayo kanti futhi khona abantu ocela impuphu kwena ekhaya kanti soyoyisebenza. Nithenga ukudla ekhaya kodwa ukuthola ukudla kuzophela isonto elilodwa noma abili ukudla kusekho. Nixela ukuthi ukudla lekhaya manje kwasheshe kwaphela sekukhona ilwane yini kanti sekwenze njani lekhaya. Khona umuntu wafika lekhaya wacela ukudla wahamba wayokusebenza lokudla. Wathi ngifuna ukuthi mabedla lokudla bakudlayo nami ngikwazi ukuthi ngikudle. Nina bese kuyaniphelela ukudla ekhaya. Indlela abantu abajule ngakhona nendlela abantu asebenonya ngakhona ngabanye abantu. Umuntu akwazi ukubantu sebecekela impilo zabantu kalula esikhathini samanje noma ngeke ngisho ukuthi isikhathi samanje ezif into yamanje izinto ezakudala kade into kade yaqala kodwa ke wena qaphela zama ngazo zonke indlela ukuzivikela ngoba umuntu ukwazi ngisho ukusebenza ukudla ekhaya phele lokudla ekhaya kanti wathatha ukudla kwasekhaya wakwazi wahamba uyosebenza. Omunye acaphune ngisho umhlabathi ekhaya egcekeni ahambe uyosebenza ukuthi ekhaya egcekeni ningalungelwa lutho kwesinye isikhathi ngoba nonke nyanya thelela egcekeni athwebula indlanhla zena anithwebule nina qobolweni kwesinye isikhathi. Angazi noma kuyezwakalani bakithi. So ziningi izinto engifisa ukuthi siziqaphele ukuthi ake sivikeleni kwesinye isikhathi esinakho ngalo lolwazi engithe ukuthi ngiliveze nami kodwa zama ngazo zonke indlela ukuthi nawo uvikelo nako zama ukuthi musuvesana ukhiphe inwele zakho nje uzilahle lomi kanjani. Iyakuthi makukhona umcimbi ekhaya qaphela vula wonke amehlo akungabi khona izinto ezilahleka singalahleki inyonga ningali igazi ulibheke ulenze njani umswane nobheke ukuthi iyincekwa nibheke ukuthi nenjani umhlwehlwe zonke lezo zinto izinto ekufunakala niziqaphele ngoba ukulahleka kwazo wonke umuntu makwenza umcimbi nomuntu ongalungile usuke ebheke vele lezi zinto enakile ukuthi nina nizinakile yini kube kwapi kushona ngalapha. So izinto nina ekufunakala ukuthi niziqaphele zingalahleki nikhona bakithi. Umuntu akangalahlekelwa into uthi uzombula ingubo yakho bese kulahleka umhlwehlwe yakho bese kulahleka inyongo kulahleka inceko. Kuyabiza izinto zakhe ayisaye phambili ngosuku wena bekukhulunywa ngakho ukuthi inhlanhla yakhe ayishone phambili ucela ukuthi inhlanhla yakhe kusebenzele kwavele kwalahleka lezi zinto ezibalekile. Kusazokwenzeka kanjani konke lokho manje uyothwebula yona lento wena ukuthi uyayivusa uyayibuyisa namhlanje. So nje ngizocela bakithi ukuthi ezinye zezinto engicela ukuthi siziqaphele lezo ake sizame ukuthi uma umuntu uvikele inhlanhla yakho nawe bese ukhuthala lesikakhulukazi mangabe umuntu kamoya khuthalela nawe izinto zakho bakithi ukuze nabantu abakwembethe bezokwazi ukukuvikela. Ngizocela abantu bakithi ukuthi bese ngima lapho namhlanje sengikhuluma kakhulu izophinda futhi bese ibonana ngokuzayo sokwazana.